Ukuthula makubekile. Ningixolele bafowethu Mzansi Afrika nonke. Ngikhuluma nani nje mangingaphosisi. It's about 12:20 ebusuku. And indeed, I was waiting for this voice to talk to me. Sebekhulumile abantu abadala, ngilale mangayenza mistake, ngilale ngo-6:20. I was very tired. Ngiphapha amandla, phaphamiswa isibonakaliso esikhulumayo. Sebefikile abantu abadala bakhuluma nami. And I want you to save this video as I will be talking. Don't be too long, but I just want you to save this video, and I will talk this in my vernacular language, which is Zulu. Uma ngilele ebusuku ngiboniswa the prediction of 2026. Ngiboniswe izintaba eziyisikhombisa. I saw 7 mountains surrounding all the South African people, or everyone who's staying in South Africa. Ngibone siphakathi kwezintaba, ngabona ithunzi. Uma kusenjalo ngibone kuvuleka phezulu isibhakabhaka. Masivuleka lesibhakabhaka kwakhuluma izwi. Lathi izwi kimi, uyabona yini niqedana nodwa? Noma uyabona yini imali efakwayo eSouth Africa ukuthi noma ubani okuncane obekusasele uhambe? Kube sekuthiwa kimi ikhona imali ezawufakwa noma esifakiwe ukuze wonke umuntu angaphinde abe nemfihlo ezweni lase-South Africa. Okokuqala kuthiwe kimi bhekani ngoJanuary, February, March, April. Kunesifo esizodiscover as from 26 February. Lesifo kuyoqala ukukhulunywa ngaso kakhulu ko-social media, kanti into yamasibomu ezobe yenziwe. Kunamazwe amabili iSouth Africa ezolwa nawo kakhulu ukuze kuyongenelela amasosha, kuthiwe akukhulunyiswane, kungayiwe empini. Futhi manje ngakubhekanga lokho, kuyoqala la eSouth Africa. South Africans azoyithathela umthetho ngezandla, alwe nawo lamazwe. Into engiyibonile, ngibone usukuma o-president abathathu, but one of these president, it's a white man. Laba bawu-2 abantu abamnyama. Kunama-rituals nemoya yasemkhathini ehambisana ne-satanism asabenzele iSouth Africa. ISouth Africa yahijackwa ngenkani, and already ukhona umuntu osesidayisile ngoba yena usefuna ukuhamba la ezweni lase-South Africa ayohlala kwelinye izwe. Ningixolele ngithe I won't belong. Abantu bonke abashadile nizobabamba abafazi benu noma amadoda enu, niyowabamba esemaphutheni ejola. Most of them bejoliswa indlala noma bejoliswa yile mali esetshenziswa kakhulu to be tempted. They will be tempted ey'malini. Most of the kids or teenagers will drop out of school because there will be a lot of strikes. Ngibone thunderstorm, ngabona iy'khukhula ezimbi kakhulu that will destroy a lot of the houses.
Most of the people abahlala endlini zamabond in the suburbs, they will leave, bazolahlekelwa ama-properties wabo because sekuyisikhathi sokuthi zibuyele emasithweni. Bomakhosi zangoma nansi yenu nabefundisi. Ikhona umoya ozayo okuzo-attackwa omakhosi ku-attackwa befundisi. You will be under a serious attack 2026. Umuntu uyosaba ugqoka ibhayi, umuntu uyosaba ugqoka ubuhlali, because bona abantu bakithi abamnyama yibo abayoqala ba-attack each other, because into ethi siko baba bengasayizwa nokuthi bafuna ukuyibona. Ngibone kuqhumisa ibhamu 2026, it's a year of a gun. Kuyoqhumisa ibhamu kakhulu, kuboshwa abantu bangabi nendaba. Kunesikhathi kunejele elithizeni elizobanjwa iziboshwa zizama ukweqa, zizama ukuphuma, kodwa abantu abaningi bayaphela ngo-2026 bephela ngesibhamu. Umuthwasa, most of amathwasa ayoxabela nogobela babo baphelelwe yihope, baphelelwe yithemba. Ngibone most of the teachers getting arrested of a rape ey'kolweni. Ngabona bevukelana abantwana abancane bereyphana. Ngixolele lento ibuya manje. Yes, uma ngilandela, I saw most of the churches shutting down. Ayavala amasonto amaningi because most of abefundisi, they will be attacked. People saying they are doing business emasontweni rather than praying. But isikhathi esiningi most of the people umthetho bawuthatha bawubambe ngezandla zabo. There is something like a war ezolanyulwa amasosha ezayo. But South Africa, phahlani kulento okholela kuyona, make sure, because kunabantu who are here as enemies already. Kunento abayiplanayo, bayayiplota, bayayiqeda, and they are sitting down. Kunento abayiplanayo, bayiqedile, and they've even captured some of the traditional. Kunabantu ama-traditional healers asedle imali wrong, bayidlile and bayojika bajikele abafowabo. Still more to come. This is part 1. There's a lot. I still have to go deep. Ngize ngiyokhuluma ngemisebenzi yenu, because abanye benu niyoxoshwa nixoshwa abafowenu. Part 2 years. Subscribe to this channel.